ngibingelele balandeli bami nabo bonke abathandi bomculo. Usiphuzo sabantwana lona. Ngiyabonga kakhulu ngokungisupport ngazo zonke izikhathi. Kumanje ngidithulela icwecwe isihloko esithi ikwavajusa. Awungaze Jesu ngibuyisa manje ngome. Leli cwecwe lizophuma mhla ka-10 October. Ingoma engazilindela ziningi kakhulu futhi zimnandi. Ozibingomo Nathenga makunda kum zibingomo Ozibingomo Nathenga makunda kum zibingomo Izingoma ezifana nalezi ethi Inyakaza Esinyeni, Ziphi Inkomo, Ikwavajusa efrijini, nazo zonke eziningi ezahlukahlukene sezizonke ziyi-12 i-album yami. Ningayilindela kuzo zonke izitolo ngisho ama-digital platforms, Spotify, Deezer, iTunes kanye neziningi ezahlukahlukene. Ningaphinde niyithole ey'tolo ezifana noDakota nezinye ezahlukahlukene esisakhulumisana nazo, noma ungaphinde uyithole kuthina qobo. Bashayela le nombolo ozozibona kwi-screen. Uphinde usilandele enkundleni zokuxhumana kuFacebook Siphuzo_SA, kuTwitter @SiphuzoS, YouTube channel Siphuzo Zabantwana, Instagram Siphu_. Uzombona uSiphuzo lapho encela ikwavajusa.